Ngithanda ukunibingelela abalandeli besibani media. Ubonga lo kwaMkhize Mntwana. Bafowethu, cathi nani niyazi ukuthi mengiqala ngibingelela ngilishiye uthando lwenu bafethu enisithanda ngalo. Nepage ngiyalibona liyakhula bafowethu ngendlela eyisimangaliso. Lokho nikwenziswa ukuthi niyasithanda. Nokunye esingakwazi ukukwenza. Bafowethu angifuni ukuqamba amanga kunezindawo kunezinto enisibhalela zona kuma-email ethu esingakakwazi ukuzi-attend-a bafowethu. Ngenxa yokuthi isibani media sisakhula asikabi nazo kahle kahle iy'mali zokuthi zikwazi ukukhokhela nama-security. Kunabantu abasibhakelayo abadinga ukuthi si-attend-e sihamba nama-security. So bafowethu kodwa ngendlela enenza ngayo siyacabanga ukuthi mhlawumbe uzothi ukuphela unyaka sobe sesikwazi ukuthi mhlawumbe sibe nathi nakho konke enizobe nikudinga futhi sikwazi ukunisolvela zonke iy'nkinga zenu. Bafowethu sibhalelwe la u-Amanda uthi unenkinga bafowethu ngendoda yakhe. Kahle kahle ubaba wengane bafowethu. Uthi lo baba wengane umvakashelile for isonto lonke before iphasika. Bebenayo isonto lonke ehleli kuyena. So ngosuku lokugcina esezohamba wanqaba ukulala naye. Ngoba vele lonke lelo sonto angathi bebeyenza inkonzo yasekamereni. So ngosuku lokugcina wanqaba ukulala naye. So ngisacela ukungandi kakhulu bafowethu ngamagama. Ngisacela uSisi Amanda ngizombiza azozichazela yena ukuthi yini asibizele yena nokuthi ubaba wengane wenze njani. Nokunye bafowethu ngizoqala ngokuxolisa. Khona ubhuti la ojwayele ukuthi lento edala ethi bafowethu akayithandi. So angazi noma mhlambe bafowethu mhlambe ngokuba umZulu mawuthi mfowethu lokho kusho ukuthi mfowenu. So mina senginithatha njenganomndeni wami wesibili. So mengithi bafowethu nginithatha njengodadewethu nabafowethu. So ngiyaxolisa kakhulu mfowethu lokho kume kufika kabi kuwena. Ngicela sekukabili kuma-comment ubhala leyo nto leyo uthi awuyifuni angingakubizi kanjalo. So mfowethu ngiyaxolisa mawuthi lokho kufika kabi kuwena. But ukuthi bafowethu ngeke ngikuyeke ukukusho ngoba mina kunina senifana nomndeni wami wesibili. Ngiyabonga bafowethu. Bafowethu nangu Amanda usekhona. Sisi Amanda unjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona mama. Ubonga lo wesibani media obumbhalelile ucela usizo for ngobaba wengane. Ngisacela uchazele ababukeli before ubachazele mase babingelela mase bachazele ukuthi yini edathu ubhalela isibani media ucele usizo kusona. Usanibona, igama lami ngingu-Amanda. Ngifike la ekhaya ngizobhalela ngiyoba nginenkinga la ngobaba wengane yami. Ubaba wengane yami ungitshithelile kahle kahle. Ingakho bengize la ekhaya ngoba ngiphatheke kabuhlungu. Ubaba wengane yami sinesikhathi eside sithandana naye, mhlawumbe sineminyaka ewu-7 mangicabanga. Yeah, 7 years. So mina ngumuntu ofundayo-ke. So njengoba kuvalwe iy'kole ivalelwe iphasika bengifikile ngizomvakashela eLokhuzeni nendaweni yakhe la ahlala khona la aqashwe khona. So bekumnandi nje sihleli sonke isonto lonke. Shuthi indaba mangicabanga yonakale la sengizohamba ethi ufuna silale. Ngamtshela ngathi mina ngikhathele cala bandla kade vele ngafika lana kuyena. Ngambona futhi ukuthi akekho right wadinga. Nganganaka kodwa-ke futhi-ke nami ngahamba-ke ke. Hawu, kuthe mase ngizwa sengisekhaya ngitshelwa khona umngani wami oyi-gay. Ngitshelwa uyena uyangifonela ungitshela ukuthi hayi bo kunento ayibonile ayibonile ngumngani wethu shuthi sibangane sibawu-3 abangani bami mina uyena lo oyi-gay bese kuzoba naye-ke lo omunye usisi-ke lo omunye. Uzongitshela ukuthi ubaba wengane yami ulale naye lo ntombazane lo umngane wami lo uyena umngane best friend yami usulale naye. Ayi manje mangimbuza uyena uGayi uyaphika. Qala uyaphika. Uma sekuthi ekugcineni okay ngabuya-ke. Bafika bobawu-2 naye nawulo gay lo. Uthi mangimbuza uyavuma futhi useyavuma-ke sehamba naye intombi yakhe esho ukuthi le ekuyena umngani wami. Uthi pho kunani? Iyona into engiphatha kabuhlungu-ke leyo. Uthi pho kunani? Ngomngani wami pho yindaba ubona bonke nje uvele abona yena nje best friend yami. Iyona into engiphatha kabi leyo-ke that's why ngize la
ngempela angazi ukuthi ngenze njani ngempela, that's why ngize lana ngizobika ukuthi ayi ngicela bandla, angazi ngempela ukuthi ngenze njani, angazi. Eish, ungakhali sisi wami. Canthi uma ufika kwisibani media sozama ukukusiza. Ngicela ukukubuza mama, ngixolise. Ngicela ukukubuza. Mhlambe yena ubaba wengane yakho, mhlambe uma ungangichazela nje, uwumuntu okanjani mhlambe nangawo amantombazane, uwumuntu okanjani? Yena ngingathini kahle uyangithanda yena, angazi-ke kodwa kahle into engiye ngiyibone kuyena uyangithanda ngoba uyahlupha vele nangawo amantombazane kodwa uma sengimbambile uyahlukana naleyo ntombazane leyo. Yes, kodwa angijwayele kodwa nje ngiye ngimbambe phela vele abafana vele yes. Kodwa akayena lowo muntu lo ohlupha njalo kodwa ukabe nayo vele intombi, bese ngimbambile nayo bese yahlukana-ke nayo-ke leyo ntombazane leyo-ke. Kodwa ayi bengingazi ukuthi ayi bengingalindele lento ayenzile bandla, bengingayilindele ingakho ngiphethe kabuhlungu kanje, bengingayilindele lento ayenzile. Oh, into ekuphathe kabi kakhulu ukuchithene nomngani wakho and futhi Nomngani wami. waphinda waphika uma umkhonfranta ngayo lento. Ekugcineni usezovuma ubuze ukuthi pho kunani. Yebo, iyona into engibasa kakhulukazi enaye, ungehlisa isithunzi enaye lo mngani wami sisonke endlini uzongitshela ukuthi pho kunani. Uyabukisa shuthi kahle kahle yena. Umngani wakhe-ke lapho u-react-a kanjani yena mekutshela kanjalo ekubuza kwenza pho kunani? Umngani wakhe-ke vele umngani wami ngase ngimbuzile bese ngaxabana naye shuthi wejabula vele, wejabula. Wephika kodwa angazi shuthi base beplanile-ke ukuthi vele bayongivele bayongiqonda ukuthi bangitshele iqiniso vele. Ngoba bengivele ngingasazwani vele naye. Heyi babukeli kunzima. Ubuhlungu bafethu emoyeni njengoba efikela umbone nokuthi nanokukhala ubuye akhale. Ayikho bafethu into ebuhlungu njengana ukudliwa umngani wakho iy'thende. Umuntu ade umthemba, umuntu osuke umngani umxoxela yonke into bafowethu. Angazi ukuthi ngingathini kusisi wami kodwa ngicela sizokwazi ukumsiza bafowethu ngendlela mina engizithemba ngayo. Sizokwazi ukumsiza mhlambe nodaba lwakhe sikwazi ukuthi sithole i-solution. Mawukuthi bahlukana kodwa phela ngeke ngibaphoqe mina ukuthi bahlukana, angizeli ukuthi ngizobahlukanisa, ngizoba nesixazululo entweni yabo, yabo. Ngeke ngenze ukuthi bahlukane ebesamthanda, uyena okuzosisho yena ukuthi ufuna ukuthi kwenzakaleni, ufuna ukuthi bahlukane noma baqhubeke. Uma beqhubeka mhlambe uzoba nama-terms and condition for bona ukuthi kwenzakalani. Ile muntu engize ngayo ukuthi ngibe ne-solution, uma besathandana baqhubeke ngendlela futhi e-right, aphinde abe-hipho u-Amanda. Kuyimanje u-Amanda uyafunda, ngicansi uke washo kwi-email ubhalele ukuthi even esikoleni una-2 weeks akasakwazi uku-attend ngenxa ye-stress abhekene naso. Kodwa bafowethu ake sihambe siyobheka lo mfana sibone siyamthola yini kuze ezosichazela kahle ukuthi kwenzakalani ngempela ngaye, yini la yenzayo kuma wengane yakhe. Ngiyabonga ababukeli Sibani Media. Bafowethu ngizophinda nginibingelele. Ngiphinde nginibingelele futhi bafowethu okwesibili. Sesifikile samthola bafowethu ubhuti uNhlakanipho. Bhuti uNhlakanipho unjani mfowethu? Ngiyaphila njani bhuti? Ngikhona mfowethu. Ngubonga mina kwaMkhize. Mina. Ngaphansi kweSibani Media mfowethu. Ngabe yamazi usise ngihamba naye? Ngiyamazi mfowethu. Mhlambe uyini naye? Maze lapha. Ngane yami. Ngihlala naye nje mfowethu. Ngihlala naye ngiyamazi impela. Mawucanga mhlambe sikuvizithe nganje lekhaya. Eish. Mfowethu. Unzima. Ngiyalazi udaba. Sesalibanga nawe mama endlini. Ngiyalazi akukho kuhle. No. Hayi sisamandla. Ngicela ukhulume naye bhuti. Mina into ebengifuna ukuyibuza kahle kahle kuyena ukuthi yini indaba angenze lento angenze yona ngempela. Ngimoneni ngempela nje ukuthi abukanise ngami kanjena ezweni aze angijithele nomngani wami omkhulu kangaka nje. Yini bese ngigwena namanye amantombazane abengajola nawo-ke ngaphandle kwamngani wami-ke. Iyona into ebengifuna ukuyibuza kuyena le ukuthi ngenzeni ngempela, kushuthi iphutha lami laba ukuthi nje nginqabe mina ukulala naye sengizohamba.
Angazi ngempela ngoba phela mina naye sesijule isikhathi eside kabi. Shuthi nje wadinwa yilokho nje yena. Akuphinde sisi ukuphinde uyiqale phansi le ndaba ungilandise ngale ndlela ade ungilandisa ngayo. Yebo, njengoba kade kuvale mina ngumuntu ofundayo. Kade kuvalwe ikole nje, kade kuzoba yiphasika. Benginaye ngimvashele emqashweni wakhe. So sahlala nje isonto lonke naye kumnandi kunjeyana. Kwase kumele ngihambe nje sekuwusuku lokugcina sekumele ngihambe ekuseni. So wangicela ukuthi ngilale naye. Ngamtshela ngathi mina ngikhathele mfethu kade vele ngafika la kuwena yindaba. Ngambona kodwa futhi uthi uyashintsha ebusweni angekho right. Mangicabanga mina shuthi kukona lokho okwenza ukuthi angazi yena mhlawumbe iyona into engifuna ukuyibuza ukuthi yindaba yini lento adala ukuthi ayenze ukuthi aze alale nomngani wami ngoba ngezwa umngani wami oyigay. Shuthi okay sabangani sibo-3. Mina umngani wami yena le ntombi yakhe le. Yes. Bese kuzoba umngani wami-ke oyigay. Ngezwe ngaye ukuthi hayibo ziyakhala la. Umngani usibani yena lo ntombi yakhe ulale naye. Hawu. Nini? Ngosuku kade uhambe ngalo wena. Ayi ngamfonela yena lo ngambuza waphika. Ngakhuluma naye futhi intombi yakhe le umngani wami uyena best friend wami ngambuza waphika naye futhi waphika nje ngempela waphika wathi ngangenza nje into enje kanje. Until ngize ngibuye-ke. Okay. Wafika untombazane lo mngani wami ngihleli naye lo. Shuthi angazi noma bese eplaneni noma bese kunjani-ke. Ngase ngababuza-ke bobawu-2. Wathi-ke yena lo kusho yena lo ethi pho kunani ngokuthi mina naye siyajola. Iyona mbuzo angibuza wona lo ukuthi pho kunani. Kade ephika sonke lesikhathi. Lokho sekukhuluma ngona sekukhona. Ngoba sekukhona yena umngani wami lo yena intombi yakhe useyavuma manje ukuthi pho kunani. Budlanipha. Yabo nje futhi kokuqala bafa. Ngisho nje futhi ngiyazi ukuthi ngisephutheni yabo. Kodwa into engayithandi nje futhi iyona le ukuthi azabiza abantu bamakhamera ezongibonisa nezwe ngoba phela lento besingayixoxa sobathathu mhlambe naye umngani wakhe siyixoxe siyilungise kahle yonke. Yabo nje manje ayikho right lento angiyafuni uqamba imanga ayikho nje. Ungibonisa nabantu wena. Kadula nomngane nami ungibonisa nabantu wena. Ngifuna bakubukeke nami. Bakubuke. Bese ngayikhuluma lento. Yazi lento le Phinde ungeyise futhi. bese ngayikhuluma kahle lento lena sibe bawu3 endlini sikhulumeni kahle sonke ndawonye. Bese ngeke isidingo sokuthi uzobiza wenze le yanto leya. Yazi bethu into engifuna ukuyibuza kuwena ukuthi ngempela umngane wami yini lo eboneke yena kumina-ke engena ngempela mfethu. Ngicela ukubuza ngempela ukuthi ngempela mfethu. Ima ngicela uhlale phansi. Hayi hlala phansi. Hlala phansi mama. Ngifuna ukumbuza ngempela ukuthi yindaba. Hlala phansi mama. Yindaba ungijwayele kabi kanje. Hlala phansi mama. Cha ngifuna ukumbuza ngempela ukuthi into engizoyenza bafundise ngihambeke into engizoyenza hlala namanje. phansi mama ngiyeke. Befisa ngisuke ngihambeke. wena uyangijwayela. Befisa ngisuke ngihambe mama hlala phansi. ngizoyenza. Hlala phansi mama. Befisa ngisuke ngihambe manje. Hayi siyaxolisa mfethu siyaxolisa. Phela ngiyakuhlonipha angisubiza abantu ngenze njani-ke ngihambe. Ngikubonayo. Hayi ngiyaxolisa kakhulu mfethu. Bhuti uNhlaka. Usisi ngendlela asho ngayo mfethu angizile kuzokujaja mina ngizile kuzolungisa inkinga zenu. Usisi ngendlela asho ngayo uthi ukufonelile waphika wena. Kwafika umngani wakhe nawe ukhona endlini. Ife seyibuza lento sekukhona umngani wakho. Wena uyavuma ukuthi pho kunani. Uma wengane yakho bongabukisi ngaye phambi umngani wakhe. Uthi ukuzethemba kuma wengane yakho kuzobuya kangakanani kuzobuya kanjani mfowethu ubuza kona ukuthi pho kunani kukhona lo muntu omchithele naye. Ngafika inkinga le ukuthi mina into esuke yangicika kakhulu kuyena ngosuku ahamba ngalo kwakuyinsuku zephasika yabo ezohamba nje emakhaya kubo. Shuthi ngathini lento yaqala kahle kahle ebusuku yabo. Ngithi ngifuna nje ukuthi ngizijabulise naye yabo njengenhlala yenza nje vele yabo anqaba
and isizathu esiqondile futhi akangitsheli nje isizathu esiqondile nje futhi yabo saleyo nto leyo yabo. Ema-ke bafo ukunqaba kwakhe, unqaba abantu besifazane ngicela siyazi bayathanda ukuncenga. Unqaba ngoba e-serious noma unqaba ngoba nakho mhlambe efuna ukuthi umncenge? Bafo yabo indlela enza ngayo mfethu ukuthi nami ngumuntu onenhliziyo encane yabo, osheshayo nje ukuhluthuka vesane nje asuke abhekele ayilalele yabo. Wena nje washo lokho akushoyo ngathi ngiyazama still then ngalala. Suthi manje angileli ngiyacabanga ukuthi shuthi lo muntu kahle kahle lento ayenzayo ngoba phela uyagoduka. Okungenzeka mhlambe kuthiwa mhlambe unomuntu ngale yabo. Nami iyona nje imicabango nami yangifikela ukuthi mhlambe njengoba nje enza kanje mhlambe unomuntu ngale ngakubo yabo le yakhona angazi. Le ekamngani wakhe-ke iqhamuka kanjani-ke? Ekamngani wakhe shuthi wafika umngani wakhe ezombheka yabo, ngoba vele uyazi vele usuhlala nami yabo. Wafika kanti nami vele uyafika ngiyayishayela-ke endlini yabo, ngangiyiphuzela-ke yabo. Uyafika uzombuza, hayi ngiyamtshela ukuthi hhayi akekho uhambile yabo. So hhayi afike naye-ke ahlale-ke athi hhayi anginankinga hhayi yabo, ngoba phela vele abantu vele esijwayele ukuthi sihlale nabo ndawonye yabo. Hhayi sihlale mfethu, hhayi siphuze-ke naye siphuze-ke, hhayi mfethu shuthi into yaqala kanjalo. Cathi nakhona kwase kungenile nje futhi nakhona utshwala yabo. Hhayi kuqale mfethu hhayi kube khona iy'nkulumo esikhulumayo naye yabo, hhayi sithintane naye futhi angabi nankinga yabo. Hhayi kwenzeke leyo nto. Shuthi-ke umngani wakhe lo omunye-ke lo amshoyo ukuthi u-gay, shuthi wambona ekuseni sengimuphelezela yabo, ngoba uyazi shuthi umngani wakhe uyazi ukuthi akekho vele yabo lo munye. Naye ngiyacabanga mhlambe naye wayazi lo, ngoba wengeke vesane asuke afike engekho kazi kahle ukuthi vele akekho. Cathi naye wayazi. Then-ke shuthi wamtshela-ke umngani wakhe lo we-gay ukuthi hhayi la bantu laba ngibabona ekuseni bephelezelana kanje kanje kanje. Then uyafika-ke naye ngoba waqala wangifonela wangibuza leyo nto leyo engekho. Hhayi ngayiphika ngathi mina into engekho leyo kanje kanje kanje. Shuthi wathi esebuyile kwase biza umngani wakhe lo ukuthi igama lakhe ubani, uSneh, wabiza uSneh. Then-ke mase bengibuza-ke ndawonye-ke hheyi nami bafo angazi ukuthi ngizothini. Wena nje ngakhuluma nje iphutha impela ukuthi ngivume ukuthi hhayi wena ngakwenza lokho, ngakhuluma iphutha ngempela. No bafo ukuvuma akunankinga, ile gama elithi pho kunani mina ngilibona linenkinga. Mfethu if wenzile iphutha kumuntu wakho yazi ukuthi ukuvuma mase uthi ngiyaxolisa. Ngisho umuntu athi udiniwe kangakanani mfethu, yabona ukuthi ngiyaxolisa khona lento okuyisusayo yabo. Manje muzothi pho kunani uvele lo muntu mfethu udiniwe uyafunda lengane yabo. Mina ngendlela engibona ngayo ngibona as umuntu wena ongamthandi uma wengane yakho futhi ongamcabangeli ongenandaba naye. Kushuthi umuntu onekhe naye yiloya muntu lo mchithele naye ngoba phela ukubuzile nobabili. Kushuthi nani nobabili ngoba phela ukufonela yabo. Wathi wena cha ukwazi ukwenza lokho. Mase kukhona lo esingazi noma mhlawumbe ngoba umsaba noma ingobani so uyavuma ukuthi hawu akwenza lokho. Pho kunani? And awunendaba muthi pho kunani? Ngiyayisa ngempela. Uyangijwayela kahle kahle. Uyangijwayela. Manje mfethu angazi ukuthi ufuna simise kanjani. Mina bafo into engingayisho nje mfethu ukusho ukuthi ngiyasola ukuthi uSneh umngani wakhe uyena umuntu efuna ukubulala kahle kahle ubudlelwano bami noma wengane yami. Ngiyacabanga ukuthi lento wayenza ngenhloso yabo. uSneh uyena ofika endlini yakho noma wena owamlanda? uSneh uyena umuntu wafika endlini yami ethi uzobuza uma wengane. Wase yakubamba? Angibambanga. Uyena aqala mbamba ngisho uyena. Angibambanga. Manje pho why uthi uSneh wevele efuna ukuthi nilale? Mawuzazi ukuthi ufunani uma wengane yakho yini omthandela yona unenhloso ngayo. Ukuthi kwasekudlekile bafo ngifuna uqamba amanga mfethu. No ilento bafowethu nidlale ngotshwala nithi utshwala bumezisa ukuthi utshwala bumezisa ukuthi utshwala abukaze buthathe intombazane buyifaka endlini buyisusa lapha kude buyifaka endlini. Wena olanda intombazane lapha uyilithe kuwena endlini mase wenza lento igcine ozogcina usuthi utshwala udlala ngotshwala. Utshwala bukaze wenze lutho. Wona nje mfethu bafo ngiyafisa mfethu ukuthi ngilungise izinto nayo uma wengane kahle nje. Xolisa nje kuyena nje yabo sibe right sibuyelane nje kahle sibe right. Siyekele nje yonke le drama nje eyenzakalayo. Kona nje kuze kube nje namakhamera kanje bengafanele ukuthi kuze kufike la. Into nje ebesingayilungisa nje endlini
ukuthi nami-ke njengoba bengichazele ekuqaleni ukuthi nami nguwumuntu nje onenhliziyo encane, yabo, obesane nje yabo. Ya kona mfethu nami kwamakhamera angike ngakuthanda ukuthi kwenzeke ningakaze nixoxe ekhaya. Ngiprefer ukuthi niqale nixoxe ekhaya. Mebona ukuthi mhlambe lento yenu ayilungi, sengasicela ukuthi hayi ngicela nizongilungisela, sengikhulumile nobaba kaSibanibani, manje mina akangizwa. So sacela ukuzwa kuyena umama ukuthi mama wena ufisa ukuthi kwenzakaleni ngobaba wengane. Hayi mina into engingayisho nje ukuthi hhayi ungiphoqile kakhulu. Ungiphoqile, angiboni nje ukuthi lento izophinda idlule kumina. Angiphoqile ngempela. Manje uzimisela ngokuthi kwenzakaleni phakathi kwenu, niqhubeke nento yenu noma mhlambe iphele into yenu? Hhayi ngeke. Hhayi bandla ngeke ngiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngimelane naye. Hhayi bandla ngeke, ngiyamyeka. Umyeka ngoba ungasamthandi noma umyekiswe lento ayenzile? Ilento ayenzile, ngiyamthanda yena kodwa shuthi uzokwenza okunye okungaphezulu uma ngithi ngiyamxolela futhi. Uzokwenza okunye okungaphezulu. Hlakanipha. Nangu uthi umama wafuna niyeke. Uwena wazi ukuthi umuntu wakho uthintwa kuphi uma ube nenkinga naye, mina angimazi. Shuthi uma uthi usamthanda nawe uzimisele nenhloso ngaye, sacela wenze lokho ukhombisa ukuthi uyaxolisa iphutha elenzeka ngeke liphinde lenzeke. Ya bafo ukuthi ezinye izinto kodwa ungakusho ngomlomo, ezinye izinto kodwa ngazi ukuthi ungazenza ngezenzo, ukhombise ngezenzo kuyena, yabo. Ukukhuluma naye ngisazokhuluma naye mase sesobabili, kodwa nje ngizokukhombisa futhi nangendlela ukuthi hhayi ngiyafisa ukuthi mina naye sibambisane njengale ndlela ade sibambisane ngayo ekuqaleni. Mina mhlambe bengithi mhlawumbe uzosukuma uguqe phansi kwakhe ucele uxolo njenganomuntu othi uyamthanda futhi usamdinga empilweni yakho njengoma wengane yakho. Ayikho into ebuhlungu mfethu njengonokuthi ingane ikhule ngaphandle kwababa nomama, ngoba lo zomthola nazophinda umzalise. Kukancane mfethu uthole umuntu ozothanda ingane yakho, uyakwazi uyapretend okwesikhashana, ukuhamba kwesikhathi agcine seyiveza ukuthi uyiphi inhlobo yapenda, especially uma kwamthatha umsondeza kuwena kakhulu, mhlawumbe usumlobolile, yabo. Ya mfethu mina benginethi uzoguqa phansi kwamama ucela uxolo uma ukuthi usamdinga, kodwa phela uma ungamdingi mfethu ngeke uze ukwenze lokho, angikuphoqi nami. Hayi bafana ngiyamdinga futhi ukuthi nje madoda. Ngathi ngisa. Ngiyaxolisa kakhulu ngento engiyenzile. Angazi nokuthi ngithini, yazi yabo nje ngisho ngila angazi. Ngisaba ngisho ukuma nje, ngisaba nje ukubheka kahle kahle. Ngento engiyenzile and ngiyenze futhi kumngane wakho enizwana kakhulu naye. Manje ungixolele manje. Ngiyaxolisa kakhulu. Uyazi ukuthi mina ngithanda wena, ngiyohlezi ngikuthanda futhi. Bafo uyakhala, ngicela umkhamfathi, uyambona ukuthi uyakhala, umuntu wakho ukhona, wena ongakwazi ukuthi umkhamfathi, mina ngikwazi ukuthi ngimkhamfathi. Ungibheka phela. Ungibheka phela. Ngiyazi into engiyenzile ukuthi ukuphatha kabi and ayihlali futhi kahle. Wonke umuntu esifazane bengenza ngale ndlela owenze ngayo, ngiyaxolisa kakhulu. Ngasukhala. Bafowethu sabantu besilisa, bafowethu angazi noma mhlawumbe sekunje sesijabula yini sibona umuntu ikhala wazi ukuthi iphutha olenze ngenhloso, uma usuzothi iphutha kodwa ubulenze ngenhloso. Akumnandi bafowethu ukubona umuntu esifazane mesekhala kanje, meseqala nawe sekwenzela lento yenzayo mase siyaqala siyambulala. Bafowethu angazi ngingathini bafowethu, ibuhlungu into kanje, ayimnandi bafowethu, especially uyenze kumngane wakho, u-best friend wakhe obazi yonke into ngaye. Bafowethu angazi ngithini. Mama nangu ubhuti exolisa, but mina ngikuphoqa ukuthi
uthi uyaqhubeka naye bese usho ukuthi usaqhubeki naye, but nange ezehlisa ngicela uyalibona iphutha lakhe. Angazi kodwa wena uthi uthini mama. Angazi. Ngingazi ngithini. Ngicela nginike isikhathi nje ngoba kwamanje hayi cha angifuni nokumbona nje ngempela. Mhlawumbe ngizowazi uxoxa kahle mhlawumbe mase mhlawumbe Angazi. Angazi ngempela. Manje ngicela ukubuza mina njengoba uthi angikunikeze isikhathi uzobe ungakuphi uzobe uhlala nami noma Ngihlala nawe. uzobuyela kini kwaphela uyafunda iyona into engifuna ukuyazi le. Yeke kodwa ngihlale nawe khohle. Ngiye ekhaya mina. manje uma usuye ekhaya esikoleni ngaphela uyafunda uzokwenza kanjani? Ngiyenza ibana ngazi kodwa ngeke ngihlale naye. Ngeke. Nawangani nomqashi wakho nayo nomqashi wakhe. Ngithi kodwa ngiyafana ngithi kuseduze nala ngihlala khona. Lezo ngibangela isicefe laphana. Kumele nje ngifuna ukuqhela eduze kwakhe ngingamboni nokumbona. Budayi ungabuyela endaweni yakho mfowethu. Mhlawumbe kukhona enizokwenza okungcono mhlawumbe mase seninobabili. Bafowethu balandela iSpan Media bafowethu. Kubuhlungu kakhulu bafowethu mase ubona umuntu esifazane ekhala kanje. Angazi ngithini njengoba ngisho ukuthi angazi ngithini. But ngizomlandelela usisi bafowethu. Ngibona ukuthi kwenzakalani mhlawumbe medinga ukuyiswa medinga ukuyiswa noma ikuphi. So zama ukuthi Sibani Media bafowethu simambise akwazi ukuthola usizo ahile ngaphakathi kuze yonke i-decision azoyithatha ayithathe se-right, angathathi i-decision esediniwe ngoba khona into eniyenzayo bafowethu. Mhlawumbe uma uphuca umuntu wakho uqoma omunye umuntu usadiniwe usene-anger, uthi uma usu-right usupholile mhlawumbe usubuyela back kumuntu wakho, lowa muntu osumphula inhliziyo wena usamcabangeli. So bafethu ku-right ukuthatha i-decision usu-right usupholile, ungathathi i-decision usadiniwe. Bafethu ngubonga kaMkhize for iSpan Media. Ningakhohlwa bafethu ama-like nama-comment. Ngiyawathanda bafethu. Ngiwathanda kakhulu. Nokunye bafethu i-birthday yami sisondele. Into engizoyithanda kunina nje ukuthi nisifollowe bafethu. Nama-like ukuze ngikwazi ukuthi nami ngikwazi ukuthola ikhekhe le-birthday. Sikwazi ne-crew yami ukusijabulisa. Ngiyabonga bafethu.